Unko. Ngiyangena ukuthi ma. Hawu, njani mfethu? Njani wayivulela igapha? Hey. Kade ngiqale lo ngithi Unko ngizimna ngimane ngibona ukuvula ibhekla kanti ngimnayo. Uthi awungena ungakezwanga thina phakathi esithindi nje ungena. Yini mfethu nento ezimnyama mfethu ukushisa kangaka? Yini yona loyigqokile? Lokho kwamakhaza lokho into engelutho le ungazi lokho into engelutho nje. Hayi kahle. Uhambe nje nkosami ngizama ngifuna ukusamatohwana ngoba ayisimo sepula asikahle yabona lamalanga nje. Ngumuntu ovela okhuthele ngenza noma yini kliniceke ngoba ngiyabona ukuthi lona nqolile lapha yabona imiceke right iceke mfethu hayi iceke right awukho nje umsebenzi lapha engawenza upende eyisumdala lo pende no aloko sewolunye usuku no ipende sesiright no imoto ngiyakwazi washo khona imoto engiyibona lapha engqole ubangcolisa imoto kanje yani ubona le muntu uyakwazi ukungcolisa imoto ke lo traffic pole ungayiwasha ke imoto yabona uma uzona ephuzu uzobe sonhejwa malini hayi imali encane noma ungale 200 rand inkulu kanti udakiwe ngiyadlala ngawubhuti nqase noma malini 50 rand uyiphethe insipho amanzi nawo anginako konke uzosebenzisa kwami 40 rand 35 rand hayi but nawe wasowahlanga kamanje 40 okay kodwa umuntu uyaqhaphazeka lana usho uhulumeni ngeke ayivumele uthana libhakede uzofaka amanzi lapha la ngibona le social media senguqinela insipho uzodlala no kuleke 40 angithi uzodlala ngani mangayiwasha kahle yamanye 50 from 200 to 50 rand kodwa uyibona ukuthi ushothiwa kuyanegotiate akaze konegotiate kanjani okay siyeke yeke kuleke uzoyiwasha izinto zokuwasha ilethela nginayo soyakazi ngizokulethela alright ngiyabonga khulumane sure no hayekela la hayeka bani washisela la no hayi akwashe imoto nathi uyifaka khulumane lento la ngoba nazo mawulahla isikhiya alright Hayibo. Isipho yami madoda. Isipho ebhaketheni. Wabona ukuthi isipho washo imoto uphilo. Isipho lakho kimi. Hayi ngiyabona ngesinto. Buku isipho semoto la. Iyadura madoda. Bengithi kenze lokho kule spring cleaning. No, spring cleaning emotweni. Buka manje insipho usela wayibeka la. Uphezithela insipho phezulu kwemoto. Wakayibona phi into leyo njalo. Wayo insipho ithatha uyifaka ebhaketheni. Manje bani insipho seyila manje thatha amanzi ibhakede nazi indwangu. Ngoba sayifaka ebhakede. So uyayifaka kuphi ebhaketheni wona insipho igcwele imoto. Usho ukuthi imoto yokucobezela amagwebu. Kanti asifuna iwashwe imoto. Hayi. Ngizosebenzela kanjani la ngaphela imoto uziwasha ngeskill sami. Mina kade ngaqala ukwasha imoto. Ngangiwasha itimela. So the sunlight equipment yophelela la motweni noma sebenza skill sakho. Izitsha sizowasha ngani? Ngangiwasha itimela mina ngiwasha izokhuza amabhanoni kade ngaqala ukwasha. Kwasha kanjeni imoto ukuze ibe clean. Yini ngavele kunika imali uhambe sale ngichubekela. Hayi yabona phela akhuleka uyosha kanje le yangayiwashi le ekaba ngiyake le ngonkosikazi le ngayiwashi nayi yami lena ngiyangikholela ngiphuthuma khona wembekona ukufika ngavele nje uyithi ayengcolisa kodwa lokho wena uhamba intabeni nokuloso kusho kona sengilokunyini washa imoto nje kuphela lokuholela kona kodwa kuzomela uphinde yabona udako la Lothi ngathi wemsolo udaka lolu ngaliwash buk ngeke mele uede 60 rand 100 asiyekele uthini wena uzowasha lo bani mangiyeke ngizozenzela asiyeke manje vele ngokwasha bona mina ngithi asiyeke manje 50 rand
60. 50 angithi sisuka ku-40. 60 phela ngithi sisengizwe. Yekela. 60 rand uma ngabe uzoyiwasha la ngaphakathi. 60 rand. Uzongivulela la. No, hayi. No. 50. Kube nje ushayela ngaphandle phela 60 rand ukushaya. Hayi vula la ngaphakathi mina ngiyakwazi ukuyiwasha. Hayi yeke ngaphakathi. Hawu nakho ke ivulekile. Hayi no, uzoyikhiya manje. Ngaphakathi yeke. Iyeke. Iyeke nje ngaphakathi right. Wena nje into ofuna ukufocus kiyo. Ngiwasha kanjani imoto engavuliwe? Ayikho le. Ngiwasha kanjani imoto engavuliwe? Ufuna ukuwasha phakathi noma ufuna ukuwasha imoto? Mina ngithe kuwena siyeke, yabona? Uba khona. Hayi. Uzoyenza le. Washa imoto kuphela. Alright, hayi. Okuphakathi Alright, hamba. Zura tamani Ipara episode Atipara episode Oh my brother Lo Ushuni we para Oh my brother Lo Ushuni we para Ushuni we para Ushuni we para lo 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 Rumane! Hey man, ukungimemeza mfowethu. Uzanayo. Qedile? Yeah. Hayi mfowethu. Buka la. Yini into eqedile la? Buka la. Qede, bo. Hayi mfowethu uthi ungichaphaza, bo. Yini into eqedile la? Ngiwashe phela ngalendlela yaleli mali onginikeze yona. Mina baba bona manje ngathi 200 angiseke ngadlali ma 200 ngisengizokhipha onke amasondo ngiwasha phansi engine o carburetor o decorator hayi unga engine is right nangaphansi kwemoto mina ngiyakuletho nje exhaust oba no binocular konke ama control arm ngiwasha isondo irim licobezele ngalo 200 rand manje nofuna ukuthi ngiwasha 50 rand inangi wena 50 rand ke indlela yokuwasha si right ngiqedile engine 50 rand wami engine 150 engine nangaphasa uwash 150 lokho konke khipha amasondo okushoyo okwakho phela kuthiwa engine ofuna iwash mina bengifuna ukuyiwasha 200 ngiwashe yonke nale moto okay yeah 200 uwashe yonke ngoshe yonke manje ngizafuna ukujika lapha ngiyabuya ngasikudala lama ngibuye uthole so kuda ngana la kusikude kakhulu ngihamba nje boma 30 minutes or something alright manje mina ngilinde wena imoto le moto washa imoto wena manje uqedile mina ngizoqedela in 10 minutes ngilinde wena ke mina okay black nami ngizobuya in 10 minutes hayi hlela wona ukuthi hayi manje unabo nje abo 4 awunabo kujeka unabo wena 150 ngikutshela ba hayi asho ngizokhipha ngamasondo okay 150 ngamasondo 160 isondo 10 rand yenza mfethu lapho ngiyabuya manje hayi ngangikhathi 6 ngiwasha imoto athi ngihla sebu Jackpot.
Hey. Hayi. Wenzani? Njani? Wenzani? Ayinwayo. Uyayinwayo. Uhlafuna nje uyayinwayo. Ufuna ungibani nje khona? Hayi ikhuluma lo mude lo omnyama. Uthanga ngimosha imoto manje asikuphela insipho. Hayi kanti soma uphume kanjani la efrijini? Wenzani? Ngisho ke ngiphela insipho. Hey. Manje short insipho. Umfonele Ncube. Hayi. No, insipho asingifunayo. Insipho. Ya ngosha imoto le iphole ngaphandle. Ya, ayikho. Ayikho insipho. Yini lokho? Ufuna insipho? Hawu. Yazi sobani futhi umuntu angashawa inyoko ngicongumaleyo. Yini phethenda? Anginalutho. Yima. Hayi umjiva wami yokuyiqokelayo kuyomuntu. Ngabe sesinethela igebengu la endlini. Bulala. Anginalutho into kuzo umjiva ngabo. Yabo? Ya, hayi. Mawuhlafunani pho? Hayi. Weke checkpiece. Checkpiece. Hayi vele ngihambe. Wenzani la ndlini bo wenzani? La ndlini bo ufunani? Hayi Vele ngihambe. Hey, Hey, wangcono wafika. Azwangcono wafika. Akafuni insipho ikhulumana, alifuni ngineza insipho. Mama nje kumele ngithola insipho manje. Hayi yabona hayi ngicela ngeke. Insipho ufuna ukuyenzani? Ngizwe. Ngifuna ukuyophuza lapha ku-edit insipho lapha iyashort insipho. Insipho ngokuphucile mina uyithele emotweni. Ya, phela ngiphucile manje wena isinyukile lento le. Isinyukile imali u200 rand. Semele ngiwe nensipho ngifaka insipho eningi. Ngathi semele ngiwasha amasondo manje Saya amasondo ayeke. ilophuza injinga olento nje okhamba. Engine uyeke. Hey, okuzoza mos, phela ngisho okuzothi phela idingana enye insipho, phela uthi uzokwazi insipho. Hayi wena noma uzoba ngeke. Angivele ngiyema ukuthi ngisela insipho ayahamba mfethu. Yahamba, ngiyahamba. Angiyeke. Imani. Ufika kanjani lo muntu la endlini? Ngizola ndithi ngilele phela ngizokumina ngithi Uthi endlini. Ngithi ubuyile phela. ngizola ndithipho. Hayi yabona Shiye phandle basukuzazi ukuthi ungene endlini. ngifuna uthipho nje. Angikunika imali yakho. Wow, bafa. Angijabana ngcono ngene ngapha. Awume. Ngimfica vele edlalela la mina ke. La. Ngidlala Kodwa udlalela la. Bengithatha insipho mina. Bengithatha insipho. Insipho bekade la. Wena udlalela La la. ngisho ifoni yami neyakho ne-laptop. Manje ngifuna ifoni yami la kune 50 rand. Ake sikhathi ukuthi ufuna ukusenda ithombe. Yes. Kune 50 rand emva kwefoni ufuna ukumnika hambi ngoba manje. Angisafuni ngiholela u50 rand ngisafuni ngicela ukuhamba. Mina ngihamba futhi ngihlanganyela manje. Ngihlanganyela Ususebenza kakhulu kabi. Angisayifuni imali yakho. Bafo ifoni yami neyakho ne-laptop okade kula ngifuna ukunika umjidi imali. Angisayifuni. Edlalela wena bafu ngoba ngithe mangikhamba ngale kamera ngamfica edlalela lapha. Yena lo. Bekade edlalela lapha. Angisayifuni bathi imali ngisafuna ukuthi ngicela ukuhamba mfowethu. Ngicela ukuhamba. Amafoni ne-laptop okade kula. Majaza mnyaka. Singamgabha ngawo. Ngiketholani manje? Amafoni bona. Amafoni. Asokhuluma. Ayawazi amafoni mina. Ifika kanjani i-laptop kuwena? Abathi bengithi ngifuna ile moto ukudlala ingoma ngibe Ne-laptop. Ya, nge-laptop ngibe ngilokhuza, ngibe Hayi. Usukungenza. Hayi. No, cabanga. Bu. Na iPhone bu. Le yakho le. Yima ke. Yakho yini? Akwazi ukuthi seshe umuntu ngaphandle. Akwazi seshe umuntu ngaphandle. Ungene mvume yabani wena? Awunayi cabanga. Bafo njengoba mina sisanda nasi. Hey bafo. Nje ufuna ukusebenza. Bafo ayikhumule lento ngiyele emgangisayo. Yini le nto? Just the aunt land. Posalete la bakufaka please. Ayisho vele.
Angisho uganga. Uthemba imali yakho umsebenzi. Ngicela nginezimelane ngihambe mfowethu. Bamba nayo imali yakho. Hayi kulenga ukhiwe mfowethu. Bamba nayo imali yakho, umshanele. Uzoshanela ke mfowethu suka le bathroom, uze ne sitting room, udla ekitchen, ukhiphe izibi. Uthathe nayo insipho, uthathe amanzi, korobhe, thina sobe hleli lapho. Anisho insipho kade ifuna lena. Asibukele ibhola. Angeke sisambe na. Asive sibuke ibhola. Uzokwenza njalo lapha. Manje uzoholani mina ngokwenza le nto le? Uhola ukuganga. Uhola ukuganga. Sokusikaza. Sidlana amaphilisi. Khuleka futhi sikhe sithina. Shwanele mfowethu unyakaza. Imhophi nayi. Insipho nayi, ibhakede likhona. Mama uzosebenza mahala. Uzosebenzela induku. Uzokhala into ekhona yeso, usukusijwayela mama. Channel lapha sikukhona. Sebenza lo lapha. Bafo uzobukela ibhola la. Yabona lento enenzayo le. Ngizoya epolice station. Ngizoya epolice station.